Izingane zesikole ezingu-100 zaseJozini zilwela impilo yazo ezibhedlela kulandela ukudla ama-aphula eziwathenge ko-My Friend. Khona manjalo nezingane zaseKhanyanjalo Secondary School nazo futhi zilwela impilo zazo esibhedlela kulandela ukudla ama-chips ebeziwathenge kwabokufika. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele ey'ndabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Kuxwayiswa abantu bakuleli ukuthi abayeke ukuthenga ezitolo zabokufika ngenxa yobungozi osebuxhaphakile. Abantu bakuleli baqinisa ikhanda uma betshelwa ukuthi sekuyingozi kangakanani ukuthenga ezitolo zabokufika ngoba inhloso yabo ukuhamba bedestroyile. Lokhu kulandela amavidiyo amaningi asesabalele ey'ngane zesikole ezilwela iy'mpilo zazo esibhedlela kumanje njengoba kumhla ka-2 kuJuni 2026. Iy'ngane eziwu-100 zaseJozini kumanje zigcwele esibhedlela emva kokudla ama-aphula ebeziwathenge kwabokufika. Kusenjalo ney'ngane zaseKhanyanjalo Secondary School nazo futhi zigcwele izibhedlela zizama ukulwela iy'mpilo zazo kulandela ukudla ama-chips ebeziwathenge ko-My Friend. Kuxwayiswa umphakathi wakuleli ukuthi awuyeke ukuthenga abantu angazi abantu bezwa kanjani Nkosi yami. Ngeke ufike ulwe nabantu uphinde uyothenga kubona. Uyazi ngisho babadlalisa ngisho besemawindini bezothenga. Hey hey nihamba nini sibani? My friend niyahamba ngithi nihamba nini? Labantu uphinde uthenge futhi wena uphinde udle futhi ufake emlonyeni. Kodwa lokhu hayi niyahamba vele fanele nihambe uphinde futhi uthenge uphinde udle. Angazi abantu bezwa kanjani hey thina sinayo imali phela thina sithe asinayo hayi bo iy'ngane ziyafa ungayibona iy'ngane ey'gcwele lapha elokhozeni ejozini 100 wey'ngane 100 wey'ngane nantu udaba ukuthi nazi iy'ngane ezasekhanya njalo zidle umkopo ziyagula kumanje iklasi lonke ngathi ngihambile nangapha iklasi nje lonke liyagula iy'ngane zidla umkobo abahambe labantu ngoba phela bazosibulala vele Hawu, iy'ngane ey'ngaka ngempela. Ngisesibhedlela kuyimanje bafowethu. Ake sihambeni, ake sihambeni siyomcela umnikazi wesitolo eze ezobona lo monakalo la. Asihambeni nje siyomcela. Angithi manje ufake idrip lo othengile. Oh. Oh nguwo umama oh umama womntwana loyo. Mama wakhe uhlala naye. Oh. Uthengwe nguye la. Oh akusambe isinto. Uphi yena umama? Umama wengane. Eh. Akekho. Nguye untombazane owathengile. Uhlala nathi. Uhlala nathi. Eh nguye untombazane loyo abe wawathenga. Angeke sikwazi vele ukuhamba naye ngoba egula. Eh sizocela yena khona lapha. Kodwa bakithi kwenzakalani inkosi? Mina ngibona lokho bafowethu. Buka ingane iyakhala, bukani ingane iyakhala. Ziyakhala iy'ngane ziyagula zidla umkopho. Hayi kahleni bafowethu. Ake sihambeni. Mbukeli asiphinde sigcizelele futhi kubantu baseNingizimu Afrika sihlaba ikhwela ukuthi abantu abayeke ukuthenga ezitolo zabokufika ngoba sekuyingozi ongakaze uyibone. Labantu kuningi asebekufakayo manje ekudleni kungaba izinto ezidliwayo noma izinto eziyi-medication kuwesi kakhulu-ke nje kwe-medication o-grandpa no into nje econsumer oyifaka emlonyeni aniyeke ukuthenga ezitolo zo my friend nizofa. Labantu yabona umalema njengoba behleli laphana emalokhuzeni ema-suburbsini njena aba-affecteki bukani iy'ngane ey'gcwele esibhedlela akuzona zoramaphosa akuzona zomalema yiy'ngane zethu angithi bona abanandaba bona aniyeke bakwethu ukuthenga ey'tolo zabo ukufika please.